Ungesebenzele inkosi na akona amandla egazini ufisa ukuyidumisa na akona amandla egazini akona amandla egazini lewundlu akona amandla egazini gazini elihle lewundlu. Amen. Ngiyabingelela abazalwane ngegama likaJesu Kristu. Amen. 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 Ayazi noma mhlawumbe singakhanyisa kancane. Ngibona ukuthi la akubonakali. Mhlawumbe ngikhanyise. Bazalwane, siyakhumbula ukuthi last week besike safunda kwi-divine service. Siyakhumbula sasifunda ngani kwi-divine service last week, bazalwane? Ngeyinhlupheko, about trials. Siyakhumbula, bazalwane? Ngakho kumele sithini? UNkulunkulu kuJames chapter 1 kusukela verse 2 wayethi kumele sithokoze. Siyakhumbula? Ethi ngoba lezi ziyasisiza ukuthi siphelelise, And siyakudinga, bazalwane, ukuphelelisa. And uNkulunkulu uyazi asikho isizukulwane esidinga ukuphelelisa njengalesithu, angisho kunjalo? Futhi asikho isizukulwane esizothola iy'nhlupheko njengalesithu. You know that, bazalwane? Asithembe, bazalwane, as besifundile last week and then sathatha lento esiyifundile sazama ukuyipractice during the week, uNkulunkulu benathi usisizile. Amen. Asithembe, bazalwane, sizamile ukuthokoza during iy'nhlupheko. Kuvele isimilo sikaNkulunkulu. And if akuvele sikaNkulunkulu sase iy'nhlupho zinjenge iy'nhlupho thina sinjengesponge, iy'nhlupho zinjengomuntu uma isikwiza isponge, siyakhumbula? Kuvela lento ephakathi. Siyayibona leyo nto? And then as ivela, then siyabona thina simephi. And siyabona isidingo sethu. Siyabona lento, bazalwane? Now ngicela ukubuza. Le nto sasiyifunda last week, bazalwane, masikhuluma ngey'nhlupho, ngisuke ngingasisabisi, siyezwa? Asuke singasabisani, sekuyi-encouragement. Siyezwa lento, bazalwane? Yes. In fact, ayisibuyeni ivesi eli-interesting, asiyeni kwincwadi yeZenzo chapter 14. Sibone ukuthi ngey'khathi zakuqala kaku-encourage-ana kanjani. Zenzo chapter 14 sesifikile. Bazalwane, ngoba kuningi esizokufunda manje and futhi sinabangani abancane, ngizomane ngibabuza izinto, so ngifuna nje sisheshe. Amen. Ake sibuyeni, bazalwane. Ku verse 22. 14:22. Zenzo 14 verse 22. Baqinisa imiphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekholweni. Bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Seyizeni, bazalwane. Ithi lana nge-English ithi they were exhorting the saints. Bakhuthaza. Ukuthi bazalwane, kumele singene embusweni kaNkulunkulu ngey'nhlupheko ezingakanani? Eziningi. Do you know ngey'nsuku zakudala ingekho lento ekhona manje, kuyadlalwa namhlanje. Baku-encourage-wana ukuthi hey, uNkulunkulu uyokupha imali, say amen. Ayingekho leyo nto. Abantu babetshela i-reality ukuthi iy'nhlupho ziyasiza. Kumelwe ngey'nhlupho eziningi singene kephi? Ezulwini. Seyizweni, bazalwane. Engathi uNkulunkulu angasipha the old time religion, eh? Le religion, bazalwane, uJesu ayishiyele abapostoli. Hayi lokudlala khona namhlanje. Ngicela ukubuza-ke. Kuyinhlupho-ke zonke ezikhona, bazalwane, sesixoxeni ngoba vele sik-afternoon. Kuyinhlupho-ke zonke ezikhona. Masicabanga yeyiphi into uSathane ayisebenzisayo, abazalwane, ukusihlupha kakhulu? Yeyiphi nje masibuka ngokubuka kwethu? Yini uSathane ayisebenzisa kakhulu ukuhlupha abazalwane? Mawuthanda ufuna ukuhlupha umuntu, yini ayisebenzisayo? Uvalo. Yazi kuveka kasho umuntu oyedwa wathi uvalo, sonke sathi uvalo, bazalwane. Yes. All right, okay, uvalo, uvalo. Can I show you something? Ake sibukeni something ngomoya wesiprofetho. Ake sifundeni something. Khona into engicela siyibuke. Lana ngifunda ku-messages to young people. Le nto ibhalelwe ama-message abhalelwe abantu abasha lana. Njengoba sikhona sonke kanje. Ithi Satan is busily engaged in influencing those who are wholly unsuited to each other to unite their interests. Seyizwe leyo nto? Ithi he exults in this work, for by it he can produce more misery and hopeless woe to the human family than by exercising his skill in any other direction. Seyizwe le nto bazalwane? Kuthiwa uSathane uyasebenza ukukitaza kakhulukazi abantu abasha, messages to young people, ukuthi labo abantu abangafanelananga ukuthi bahlangane, ukuthi bahlangane. Siyayibona leyo nto, ukuthi ba-influence uSathane ukuthi bahlangane, abantu bengamele ngabe bayahlangana. Kuthiwa uSathane uyawuthanda kakhulu umsebenzi, kuthiwa ngoba ngawo lo msebenzi yilapho akwazi bazalwane ukuletha ukuhlupheka nokukhala kwi-human family then noba enze eyiphi enye into. Do you know that bazalwane? Do you know that uSathane uyakwazi ukuhlupha abantu ngezidakamizwa? Mangena izidakamizwa kumuzi kuba ukuhlupheka okunzima, Uyakwazi ukuhlupha abantu ngey'nhlungu ngokuhlupheka lokhu kwemali kube nzima. But kuthiwa lana mayikubambe ngalento ukuthi uhlangane nomuntu that you are unsuited for. Kuthiwa when he directs his in the direction, kuthiwa he produces the most misery and hopeless woe. Siyayizwa le nto bazalwane? So ngizama ukuthi abaningi bethu iy'nhlupho zethu esizozithola it's coming from this direction. And le nto esiyifundile last week bazalwane, kungathi singayi-apply kakhulu. Now I will say two things to those abasebasha abangakashadi. Ngiloyo nje ngiyimentiona le nto, futhi ngelinye ilanga soke sifunde ngayo. It's just that into bazalwane edinga isikhathi. To those abasebasha abangakashadi, the warning is simple. Ungathi mawucabanga, mawubona umuntu ubona so attracted kumuntu uzitshela mhlambe uNkulunkulu okubonisa lo muntu. Lana siyatshena ukuthi uSathane naye uyakwazi ukubonisa, kodwa he is busily engaged. Not just engaged, he is busily engaged in influencing those who are wholly unsuited to each other to unite their interests. Sezweni bazalwane, busily engaged. To those abangashadi, we need to be very, very careful when we are considering indaba yomshado. To those abangashadi, you need to be very, very what? Careful. This is not, yabona, this is one place la kungangiyaze ngithi akusebenze i-reasoning ne-connection nezulu, ke i-passion noma ngizothini imizwa ibeke ecaleni. Because uSathane into esenza kakhulu imizwa. Siyibona leyo nto bazalwane? And everyone when they are being influenced, kusuke kungathi ayizoba mnandi ama-rose water. Maseyiqedile uSathane uyi-influence wayenza into ebefuna ukuyenza, ama-rose ayaqala yasha, vele ameva wodwa. Siyibona leyo nto bazalwane? Now, I will also say this, uNkulunkulu also is a message to those, ngoba le nto phela ngisho siyayifunda manje, ezinye into esizifunda ngokuzazi esizifunda, yabo? So to those mhlawumbe uthi umuntu washada engazazi ezinye izinto, mhlawumbe engayicabangisisi kahle indaba yokuthi acele i-counsel uNkulunkulu, it's fine. This is what God says to us. Ngiyazi ngiyayithanda kule quotation esiyifunda manje. Ngithanda nje siyifunde lo bazalwane ngoba iy'nhlupho eziningi zivela kule direction. Ithi, though Adventist Home la, page 106, ithi, though difficulties, perplexities, and discouragements may arise, ithi, let neither husband nor wife harbor the thought that their union is a mistake or a disappointment. It is determined to be all that it is possible to be to each other. It will continue the early attentions. It in every way encourage each other in fighting the battles of life. It is study to advance. Study to advance the happiness of each other. Ithiwa ngisho noma ubunzima ngakhona, sisayibona leyo nto, difficulties, perplexities, and discouragements. It let neither husband nor wife harbor the thought that their union is a mistake or what? A disappointment. uSathane uyathanda kakhulu ukuthi abantu mase benezinkinga emshadweni, Ahambe hleba kunkosikazi, ahambe hleba ubaba wasekhaya ukuthi yabo, because you made a mistake. Kangamele uhlangane nalo muntu. And do you know ukuthi leyo kuthiwa don't harbor the thought. Ukuthi uSathane uzomane eyisuggesta leyo, kuthiwa kodwa ungayigcini. Once eyifaka leyo nto, khuleka, kumele ukhuleke ukuthi Nkosi, susa lo mcabango. Never harbor this thought. Ukuthi ayi bengicabanga ukuthi lento esiyenzile bekuyiphutha. Siyabona leyo nto? Never harbor the thought. Ngoba leyo thought bazalwane ifaka into eziningi. If lona bekuyiphutha, uzoqala ubona abanye abantu kahle kahle uNkulunkulu ngibona ngathi wayengifunela lo muntu. Manje kunjalo engenza iphutha lana, if only. Siyabona bazalwane? Do not harbor this thought. uNkulunkulu yazi. And uNkulunkulu bazalwane, saye safunda ngale topic before. Uthi uNkulunkulu, he is able to restore. He is able to restore and bring happiness in families that have been broken and that have known nothing but disappointment. La uthothi ngempela bekuwusizi nje one way. But once abantu bafike, both husband and wife working together, bathi kusukela la manje sesinikela wonke uNkulunkulu. And kwenza sometimes kungabikho ukusebenzisana, mhlawumbe omunye still aqhubeke nempilo yomhlaba. It's fine. Wena sewuyazi yini okumele uyenze. Kuthiwa start to advance the happiness of each other. Seyibona leyo nto? It's fine. Umama sekhaya angihloniphi. Athi ngizame, angizuphendula manje mina ukuthi nami ngingamhloniphi. Ithi vele nami ngihloniphi nje. Wena ngoba ufundisiwe izulu lithi start to advance the happiness of the woman. Mawumama start to advance the happiness of that man. Seyibona leyo nto? Onenhliziyo eqinile uyosale engathinteki, it's fine. And yilapho kumele umjabulise ngempela ngoba lo mshado nalomhlaba, that's the only heaven that they will ever have. Abaphinde balibone izulu. Seyibona leyo bazalwane? So try ukuthi nje konke ongakwenza to make lo mhlaba heaven on earth. Seyibona leyo nto? Iinhlupho eziningi, this is where they come from. Now kukhona okunye nokunye futhi okuyizinhlupho, i-stress bazalwane. Naloku uSathane uyasihlupha ngakho. Ngifunda la ku-Ministry of Healing page 472. Do you know ukuthi manje kulezi nsuku ngisho izingane ezincane kanje sezine-stress, sekuze-stress, to distress. Ithi many are dissatisfied with their life work. So umuntu nje ubona ngathi angiyiboni impilo yami yaphi. Uthi it may be that their surroundings are uncongenial. Their time is occupied with commonplace work when they think themselves capable of higher responsibilities. It often their efforts seem to them to be unappreciated or fruitless. It their future is uncertain. I want to especially these four words esigcineni. Abantu especially abantu abasha kakhulu. Their future, ikusasa labo, umuntu akaliboni ikusasa liyaphi. Kuba ngathi nje impilo yazi mina ngizibona nje ngikwi-stage esithile nje ngenza ukuthi nokuthi kodwa manje ngila ekhaya ngenza u-A no B. Sesiyibona leyo nto? Yena uzibona umuntu ele kodwa uNkulunkulu uvumele usambeke lana. Nale into uSathane ayisebenzisa kakhulu bazalwane. Kakhulu. Kanti sasifundile last time. uNkulunkulu uyena ozohlela ukuthi uzokubeka kuphi. Into esasiyifundile last time ukuthi kumele wenze your best in the work that lies nearest. Siyakhumbula? You do your best in the work that lies nearest. Singavumi ukuthi every day nginobuso obude. Because I wish I was not here. Because ekubeni usho leyo nto. Oziphathisa ngo-stress uzofe. You know people die. Ngenxa yokuthi umuntu eyishiya yabona nje le mpilo engiyona mina bengizifisa nje ngisesentini mhlawumbe. Omunye azifise nomunye mhlawumbe even if azifise esesentini azifise senze okunye kodwa uNkulunkulu sambekela bazalwane. We indawo esikuyona kungenzeka ukuthi akuyona indawo esizibonela yona. But uNkulunkulu okhethile ukuthi sibe lapho. So asenze ubest wethu kuleyo ndawo esikuyona and uNkulunkulu uzokwazi yena. Kuthi lokho nje ukuthi ilokho ukuthi uNkulunkulu wenzayo. Sithembe thina ukwenza kwakhe siyabona leyo nto singabi lento. Uma abaKristu kumele bangabane lento. Do you know that? Siyakhumbula uMpostoli uPaul ebhala kwincwadi kaPhilippians chapter 4 kubhala umuntu osejele utshela abantu abangaphandle uthi jabulani, uthi thokozani, uthi ngiyazi futhi ngiyaphinda thokozani. Ngoba lo muntu noJesu ophila kuyena, la ngikhona uJesu uvumile angisho ngisejele manje. Khona abantu basemakhaya ayikho nasejele kodwa nje ufree ukuthi ahamba yena noma yikiphi kodwa nje yebona le ntwazalwane. Athi uNkulunkulu angasipha nje to be content la sibeke khona, siyabona leyo nto. Athi uNkulunkulu angasiza bazalwane, angasiza kakhulu. Eyakhona amandla egazini for zonke lezi zinto, kakhulukazi even the first one. There is so much power in the blood of Jesus to transform marriages, bazalwane. Even if it has been a lifelong the experience yobunzima obuhlungu, manje sibeke nje kuJesu, sibeke nje kuJesu, sibeke nje kuJesu. One of the days so senze nje ngenye indlela, nami ngisakhuleka ukuthi uNkulunkulu asenza kanjani. You know, I really wish ukuthi singake sifunde bazalwane izinto ezizosiza also thina esebasha, kodwa mina ngingumuntu omusha oseyithathile bazalwane, laba abasha abasahamba bodwa bakwazi ukuthi ngempela this is, you know why I'm saying this, besike safunda during the week master besinayo ekhaya, and bazalwane ayikho into uSathana ayisebenzisa njengama relationships. Yabo, uyabona nje uyizifundile izingqondo zabantu for almost 6,000 years. uSathane has been studying the brains of humans. Uyazi ukuthi laba wiki khona nako. Nako. Siyabona bazalwane. So nje ngiyafisa impela sisoke sifunde. And this is something to be studied. Awukwazi ukuqala relationship ungafundanga ukuthi uNkulunkulu ufuna ibe njani relationship. Uvele uzenzele nje ngakho indlela. Uthi hayi mina ngibona ngathi lo muntu right, ukuthi awuthandazanga, awufundanga. Ngibuze. Ngithi umuntu athi ufuna ukushada, ngithi okay, asiqaleni la. What is the purpose yokushada? Yeah. Very, very few people know what yini purpose. What is God's purpose for umshado? Siyabona leyo nto? Athi hayi ngicabanga ukuthi phela isikhathi sesifikile. Hayi wena brother sami ukubuza ezinye izinto lento uyabona nje. Ubona hayi lana umuntu nje ngempela nje into ephambili yimizwa. But bazalwane, we should be careful of the flesh ngempela. Kuyosibeka kwizindawo la besingafuni ukuba khona. Uma ufunda incwadi Adventist Home page 43, the last quotation yokugcina la sifunde kalento. But uma ufunda incwadi Adventist Home page 43, ithi if those who are contemplating marriage would not have unhappy, miserable reflections after marriage, they should make it a subject of earnest reflection now. Say the nto. Kodwa if ucabanga ngomshado and awufuni ukuthi after umshado ube umuntu omiserable, kodwa qala manje ukuyifunda ngayo ukuthi uNkulunkulu uthini ngalento, Ungavele nje ungene uthi sawungenile wenza ukuthanda kwakho, sobiza umfundisi cela marriage counseling. Siyabona leyo nto? All right. Now bazalwane, we are going to enter to study sanamhlanje. Bengithi hayi sibuke lento suffering bazalwane, engathi singaba encourage kakhulu these sufferings in as much as kuba buhlungu. That's why uNkulunkulu ethi count it all joy when you suffer izinto ezihlukile. Akasho ukuthi it's joyful, uyabona, it's not joyful, vele kubuhlungu. But uthi count it joy ngenxa ye result ezanayo, the perfection of our character. Siyabona lento bazalwane? Ukupheleliswa kwethu. All right. Sizongena bazalwane kwistudy sethu, mhlawumbe sithobise nje amakhanda, ngizovula ngomkhuleko. Tata lothando olumangalisa kakhulu, siyazithoba once more phambi kwakho. We are asking Heavenly Father for your leading evela kuwe ekhaya ezulwini. Please Heavenly Father, speak to us kakhulu. Siyacela nje umoya wakho oyingcwele Nkosi to just hold kakhulu ingqondo zethu Nkosi. Siphulaphule and si understand izinto ofuna sizifunde. Please Father, engathi osizulu lingehla lisijoyine ngo kakhulu Lord. Kosezi chariots nezingilosi besicelile ukuthi bazibe khona nasemini ngoba sifunda nangoku. We are asking Father bazingasuki. And because if there's anything esiyenzile esiyithethile okanye esiyicingile ezogxotha nje presence yakho, cela usixolele Nkosi. We can do nothing ngaphandle kwakho. So Nkosi siyakudinga, siyacela ube nathi and sicela usixolele Nkosi izono zethu kakhulu. Please loving Father, siyacela konke Father in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Bazalwane, sizofunda namhlanje ngestorm. Yini istorm ngesiZulu? Isiphepho. Do you know, bazalwane, there is a storm coming. Asibukeni something. Ngicela ukunibonisa something. Kunesiphepho esizayo. Very, very quickly. You know, this week bengifunda, ngicela ukufunda nje. This is an article engifuna siyibuke kahle and then ngizoveza ukuthi ihlangene kanjani nathi. Abanye abantu mhlambe, do you know ukuthi ubalo? Okay, abanye bayazi uRobert. Yeah. Ubaba nje dumile, financial advisor. Asizwe nje uthini. You know, I was really surprised as I was watching i-video and ngeke ngabuka nje i-video yakhe yonke. I just showed a few words mina. It's the biggest crash in world history. Personal finance expert Robert Kiyosaki predicts economic crisis in October. Says bazalwane. Ithi uyena oshoyo la. Uthi this is going to be the biggest crash in world history. Ithi we have never had this much debt pumped up. Ithi the debt to GDP ratio is out of sight. Ithi iningi kakhulu. And you are predicting ukuthi economy is going to collapse. Economy yomhlaba wonke. Uthi this is going to be the biggest crash in world what? World history. Now, bazalwane, I want to say something. These people are professionals. Abantu, they consult with these men. So labantu laba to speak izinto ezikanjena. Even their professional career is at stake. Sayibona leyo nto? So akazuvela akhulume nje into angayiboni. Akazuvela akhulume nje into from out of the air nje kuphela. Now I want to show you another man. Lona sasike sayifunda. This was earlier this year. Sasike safunda. This is Harry Dent. Mawufunda ngalabantu bazana, these are millionaires. People consult with these economists and financial advisors. And now this year he was predicting an economic collapse. Uthi it's the riskiest market since 1929. Ubona waziyo ukuthi kwenzekani 1929? Great Depression, angisho sakhumbula? Ithi the difference is that 1929 wasn't as global. 1929 wayeke base America angisho. Yes. Ithi this is an everything bubble. Uthi this may be the biggest bubble crash ever. Say the loan, why put them bubbles there? They're speaking about the crash economy. But the stocks, commodities, real estate. The next crash is the initiation of the next big downturn, which will be much worse than the one in 2008, 2009. I'm sure abantu abadala, they remember 2008, 2009 a recession. Siyakhumbula ngisho. Now you know I'm showing this bazalwane. Labantu laba they are uHarry Dent they predict na izoyenzeka this year the crash. The reason why I'm showing this is not so much ukuthi sibuke ama date abawapredictayo, but ngifuna sibuke ukuthi abantu abafunda izimali, economists, bayabona ukuthi ikhona into ezayo. Siyibona leyo nto? Ngeke bakhulume kanje kanti abayiboni lento. And do you know bazalwane ukuthi as bengilalele ivideo ngilalele uRobert Kiyosaki ekhuluma, ukhuluma ongathi wakwafunda country living mhlawumbe. You know, ukhuluma ukuthi as i-economy i-crasha, uthe there is going to be a lot of suffering. Uthi but what's going to happen is that labantu who are already very, very rich, they are going to get richer. But thina middle class and thina esihluphekayo uthi sobele siyekuhlupheka nokunzima ngempela. So bethi akanankinga nge-crash ngoba is going to get richer. Uzothenga izinto eziningi at a very low cost. Vele kwenzeka kanjalo uma i-economy mayicrashile. And then mase ibuyela futhi akwazi ukuzidayisa ngemali ebizayo. Siyabona leyo nto? But washo ukuthi but the problem is that during the crash there's going to be i-social unrest engasikaqaze siyibone. And kunjalo. Abantu mabehluphekile benzani bazalwane? Kuthiwa indlala nje ezulu indlala ibanga ini? Ulaka. And you know i-quotation besike sakhuluma ngayo last week lana. U-Ellen White uthini? Uthi year long it means soon. Uthi soon there will be so much strife and confusion in the cities that those who wish to leave them will not be able. Say the Lord, bazalwane. Yes. So siyatshela very plainly kuMoses prophet ukuthi there is going to be confusion, social unrest. Namafunda kuncwadi kaMark chapter 13 ku verse 8, uJesu yasho naye ukuthi izoba khona social unrest. So into ezoba khona lezi. This is the storm that is coming. But ihlangana kanjani economy nathi thina? Ihlangana kanjani neprophecy? Ake sibuke na seni ku Matthew 24. In fact, ngizothi lokhu economy it leads to the storm. Esisilindele silo esifunda ngaso. Ake sibukeni. uMatthew 24 verse 7 uthini bazalwane? Okay, ngasale siqhubeke. Ngokuba isizwe Yes. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala kuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo. Do you see bazalwane uthini uJesu? Uverse 9 siyazi ukuthi uverse 9 yini, asifunde no verse 9. Ningitshela bese ngicela uverse 9 yini. Lapho ke bayakunikhaphela osizini banibulale, nakuzonza izizwe zonke ngenxa yegama lami. Yini uverse 9 bazalwane? Yo. Tribulation hayi bazalwane. Ngifuna into specific kube khona kube kusenzekani ku verse 9. Sunday law. Okay, namhlanje ngenxa yesikhathi angizosho ukuthi ningibonise ningiprovele, but last time ngangishilo bazalwane next time sibuka verse 9 kumele sikwazi sonke ukuprove ukuthi uverse 9 is speak about ama commandments kaNkulunkulu. La kuzobe kuxatshenwe ngawo. Kumele sikwazi ukuprove. But uverse 9 is Sunday law. Now into engifuna siyibuke bazalwane ukuthi siyabona uJesu uthini? Uthi before uverse 9 uzoba khona uverse 7 angisho. And uverse 7 kubalwe ini? Indlala. Do you see ukuthi before iSunday law kuzoba khona ini? Indlala yomhlaba wonke. Do you see that? Njengoba sibona manje ubhubhano womhlaba wonke, uthi uJesu kuzoba khona nendlala yani yomhlaba wonke. And abantu, how we are sustained thina manje, it's by imali angisho, siyathenga ngemali. So indlala izobangwa yini? Ungabikho kwemali noma ukufela kwemali. Noma ungabikho kwemali kubantu abaningi. Usho kanjalo uJesu. Asibukeni nale quotation. Sibuke ukuthi ngempela before sibuke le quotation. Uzubona ukuthi bazalwane abantu bomhlaba bahlanipe ukudlula thina. uBill Gates usebenza ama-computer kuphela, but because now uyawabuka lama-economists, do you know ukuthi recently yini ayenzayo? Uthenga umhlaba. uBill Gates is the biggest private farmland owner e-US. Umuntu wama-computer wa-Microsoft uyenzani i-farmland? Akadingi i-farmland. But i-land bazalwane iyona nto ene-value kunazo zonke. Ngisho igolide alifiki i-land nge-value, ngoba igolide ngeke ulidle. But i-land has intrinsic value angisho. I-land uyakwazi ukuhlala kuyona, i-land uyakwazi ukutshala kuyona, ukukhula izinto. Siyibona leyo bazalwane. And i-land it's not a renewable resource. Uma sekuphelele land, yonke sekuthathwe le land, seyithathiwe isekho ayikho. So i-land iyona nto eyi-value. And abantu bomhlaba lento esingafuna ukuyenza bayayibona bazalwane. Now listen to this quotation. Singistorm ngempela. Oh yes. Hlezi siyifunda Great Controversy page 590 bazalwane. Ngicela ukukhuthaza ngempela. Ngizoxolela abazalwane mhlawumbe abangakwazi usifunda kahle isiNgesi. Ngangishilo ukuthi sisazama ukuthi sitolinge ngesiZulu izincwadi. Siyakhuleka nje uNkulunkulu asisize sisheshe. But abakwazi ukufunda ngesiNgesi, I will encourage you ukuthi sizifunde lezi ncwadi. I will tell you the truth. uNkulunkulu ubeke many things that will bless many families in these books. Do you think that if uNkulunkulu ebebonke sizidinga lezi ncwadi, do you think ngomoya wakhe ingcwele bengasebenza kangaka bazalwane to bring us a prophet ezobhala so many books? Do you know that Ellen White is the most uyena writer ebhale kunazo zonke ama writers female in world history, but in a grade 3 education? Can you imagine leyo nto bazalwane? And in terms of translation, both in male and female, America is the most translated right. Do you know that grade 3 education, less than grade 3? Izingane ezingaka e-Israel zazisazi makhona umprofeti. Yayithi ikhula, ngikhumbula ngelinye isikhathi uNamani, siyamkhumbula uNamani lwayenochoko. Siyamazi wezwa kanjani ukuthi kunosizo e-Israel. Nge-maid encamsho kuyathatha nje mhlawumbe i-teenager or something. Eyosebenza bayithuba lapho eyosebenza. Wathi mayibona uNamani egula wathi hawu, ngengqondo inkosi yami ibingahlangana nomprofeti waseSamaria. Ibiyophela yonke lento. Bathi ngempela. And then by Israel, ingane encane. Umbuzo wami bazalwane is that in our families, do children know ukuthi la enkonzweni we have a prophet? Do children know ukuthi they are inspired writings la enkonzweni? Noba izingane sizitraina ukuthi uma sezikhulile zibe zime phezulu ziphikisa le mbhalo. Ngoba if they don't learn manje bazoyiphikisa le mbhalo. To their own destruction. Anyway, that ngiqhubeke. This is very powerful. Ithi sesifunde quotation bazalwane, ithi it will be declared that men are offending God by the violation of the Sunday Sabbath. Sayikhumbula? ISunday lezo fika kanjena ngisho kuzodwa thina asimhloniphi uNkulunkulu singabantu umhlaba wonke. Ngokuthini? Ngokuphula isonto. Ngokungaligcini ini isonto ngisho kunjalo. And then masifuna ukubuyelana noNkulunkulu kumele isonto linzini lifakwe by law. Kuthiwa we have brought calamities that will not cease until Sunday observance shall be strictly enforced. Siyabona leyo nto? Ithi and those kuzothiwa those who present the claims of the fourth commandment, lo isabatha, thus destroying reverence for Sunday, are the troublers of the people. Oh, yeah. Preventing their restoration to divine favor and temporal prosperity. Seyizwe le nto bazalwane? So kuzothiwa thina ngokushumayela ngesabatha, ngokubatshela abantu ukuthi isonto akulona isabatha likaNkulunkulu. Akumele sihloniphe isonto, kumele sihloniphe isabatha likaNkulunkulu, umnikazi womzulu nomhlaba. Nali isabatha kumele silihloniphe, hayi isonto. Kuzothi ngokusho lokho thina sihlupha umhlaba wonke. Yithina futhi esenza ukuthi umhlaba ungabuyeli kwini kwi-temporal prosperity. Yini temporal prosperity? Yini temporal prosperity bazalwane? Makhulunywa about temporal things, temporal prosperity. Umcebo wesikhashana, siyabona leyo nto yimali basically, into zomhlaba. So do you see bazalwane argument ezosetshenziswa ukufaka iSunday law? Kuzothiwa yithina esenza ukuthi umhlaba ungabi nayo temporal prosperity, siyabona leyo nto. So meaning mase kufaka iSunday law according to this quotation, into ezobe ingekho yi-temporal prosperity. Seyizwe le nto bazalwane? So njengoba beshilo uJesu ukuthi umnotho womhlaba before iSunday law iqala, umnotho womhlaba is going to collapse. Kuzoba khona indlala, and leyo ndlala kanye nazo zonke ezinye izinto esesizifundile zizosetshenziswa as an argument ukuthi kumele sibuyele kuNkulunkulu. Indlela ke yokubuyela kuNkulunkulu ukuthi sigcine isonto. Bese siyifunda manje le nto bazalwane, siyayazi. And this is the storm that is coming very soon bazalwane. If ama-economist worldwide, ama-economist mabe-predict abazi 2030 20, it means le collapse like can happen anytime. Nje mangikhuluma iqiniso, yeke ngathi mangikhuluma nomnye umngane wami ngathi mina ngiyakholwa ukuthi le nto abayibonayo laba bazalwane labo, ngoba le nto they work with this every day, bayayazi le nto abayibonayo iqiniso. I believe ukuthi uNkulunkulu osabambile le moya, osabambile lesiphepho, so that those who are trying to get ready babe ready. Seyizwe le nto bazalwane? uNkulunkulu usasibambile. So there's a storm coming very very soon. Now ngifuna sifunde ukuthi sizokwenza kanjani thina. And indlela esizofunda ngayo, sizofunda ngomuntu naye kwakaba nestorm ngesikhathi sakhe. Asini ku Matthew 24. Oh, bazalwane. Kodwa ukuthi Jesu manibona lokhu, bukani phezulu ngoba usindiso lenu njenjani lusondele. Kumele sijabule bazalwane. But manje into eyenza ukuthi injabulo yethu ingagcwali, singakwazi ukujabula kahle hle ngoba we are not prepared. So that's why bazalwane, hayi ukuthi kuphela izinto zokukhuluma. The reason why slow sikhuluma i-preparation ingoba yiyona into ebalulekile at this time. Present truth, amen. Now sini ku Matthew 24, ngicela uzifundela uverse 37. 37. Ngokuba njengasemihleni kaNowa, kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Cela sibambeni lapho. Uthi uJesu njengoba kanjalo ngemihla kaNowa, kuyokuba njalo mhla uJesu ethini ebuya. So ngamanye amazwi uJesu mayebuya umhlaba uzobe uhlukene kuma groups ayi2. Kuzobe kukhona labantu abafana noNowa, babekhona umyalezo kaNkulunkulu ukuthi kunestorm esizayo. And then kube khona abantu abengenandaba na storm. Abathi akho lutho ezayo, yonke into nje kuhamba kahle nje ukuthebelele. Siyayibona leyo nto, ilanguage eseyizana namhlanje ukuthebelele nje kahle konke. Mangathi ukhuluma nestorm ukuthi uyadlala, umhlaba uhlukene kanjalo. And thina namhlanje sizofunda ukuthi uNoah wayenjani ngesikhathi sakhe. Then kumele sizikhethele ukuthi are we going to be like uNoah And if asikho njengoNoah, by default sikulelinye side. And siyathi kwenzekani bazalwane, kubazalwane babe kulelinye side. Asifundeni ke ngoNoah ukuthi Noah injani. Nayo into yokuqala engifuna siyibona senu Genesis chapter 6. Ukuthi Noah injani. Ayesibukeni bazalwane. Hey, you know I love this kakhulu. Ayesiyeni ku verse 9. Ngena kanje verse 9. Lokhu kuyizizukulwane zikaNoah. uNoah indoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. uNoah ehamba noNkulunkulu. Amen. Sibambe lapho. Bazalwane, cela ukubuza abangani bami abancane la. Kuthiwa uNoah ehamba nobani? NoNkulunkulu. uNoah ehamba nobani? Aurora. Kambe ubani igama lakho? Naledi. Naledi Noah ehamba nobani? NoNkulunkulu. Seyiza leyo nto. And manje sifundile ukuthi kulezi zikhathi zokugcina kumele nathi sifane noNoah. Sithi thina kumele sihambe nobani Naledi? NoNkulunkulu. Amen. Yayibona nje understand ngane encane bazalwane. Kuthi uNoah ehamba noNkulunkulu and manje nathi sizomele sifane noNoah. Kumele nathi sihambe nobani? NoNkulunkulu. Ngubani omunye ngizoqala kwabancane then ngizoza kwabadala. Nenze quiz. Ubani esimkhumbulayo? Ubani enimaziyo omunye eBhayibhelini ekuthiwa ehamba noNkulunkulu? Umuntu nje enimaziyo eBhayibhelini ekuthiwa ehamba noNkulunkulu. Ningabahlebezi. Moses. Okay, yebo. Kodwa aliki angilikhumbula ivesi lithi Moses walked with God. But uMoses naye ehamba noNkulunkulu. Hey, usibahle ithanda kwamdala man. Kodwa ngizomkhetha naye nalady yokugcina. No Elijah naye, okay. Yebo futhi. uEnoch, seyizalwane bazalwane. Now uEnoch bazalwane wahamba noNkulunkulu, naye lisho kanjalo iBhayibheli. Yini eyimenze ibenzelani bakwazi ukuhamba noNkulunkulu? Let me show you something. I said Genesis chapter 11 very quickly. Asisheshe bazalwane. Uzohambe noNkulunkulu kumele ube njani nalady? Kumele ube njani ngokucabanga uzohambe noNkulunkulu? Okay, ngizobuya kwena. Uba igama lakho? Amahle. Kumele ugcine imiyalo kaNkulunkulu. Seyizolani bazalwane? Okay, asiboneni something. Yes, that's true. Kunento engifuna siyibone verse 5. Verse 5, Genesis chapter 11. uJehova wehla ukuba abone umuzi noma. Oh, sorry, the Hebrews. Eish. Yaxolisa. Hebrews 11. Bazalwane, ngeke basayiphinde into engayisho last week. Yes. Yes. Okay. Ngokukholwa uEnoch wathathwa ukuze angaboni ukufa, akabe safunyana ngokuba uNkulunkulu wayemthabathile, ngokuba engakathabathwa ufakazelwe ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Seyizalwane bazalwane, kuthiwa uEnoch wayenze njani? Wayethokozisa uNkulunkulu. Umuntu ohamba noNkulunkulu umuntu omthokozisayo uNkulunkulu. Do you see that? The reason why uNkulunkulu wayejabula ukuhamba noEnoch is because Enoch wayemthokozisa uNkulunkulu. Wayenza lento ekhulunywa abantu, uEnoch wayigcina imiyalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu mayehamba noEnoch wayejabula. Ungavele nje eish, uEnoch wenza into wayejabula emthokozisa. And ukuthi nathi bazalwane, we need to walk with God. Njengoba noNoah wahamba nobani? NoNkulunkulu. But awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungamthokozisi uNkulunkulu. Elinye ivesi angizulivula leli ningalibhala phansi. uJohn chapter 8 verse 29. uJesu okhulumayo uthi ongithumile unami. Uthi baba wami akangishiyi. Uthi ngoba ngenza njalo lokho okumthokozisayo. Seyizwa leyo nto? Uthi ubaba ngihamba naye ngoba ngiyamthokozisa. uNkulunkulu uhamba nabantu abamthokozisayo. U-Enoch wayemthokozisa. I can just imagine u-Enoch wayemthokozisa uNkulunkulu in such a way that uNkulunkulu wazathi, "Enoch, ingcono vele ngihlale nawe manje, ngiyakuthanda. Ngifuna ukuthokoza la and uyangithokozisa." No, Noah pleased God. Ngoba awuhambi noNkulunkulu ngamthokozisi. We need to please God, bazalwane. Another thing mhlawumbe kumele sicabange ukuhamba noNkulunkulu yile. Siyalikhumbula ivesi la ku-Amos chapter 3 ku-verse 3. Lithi, "Can two walk together except they be agreed?" Kuthi ababili bangahamba babili bengavumelananga? Cha. Ayingibuza owaphiwe. Uyakwazi ukuthi uhambe nomuntu? Yeah, hey, this one is important. Hey, leli verse linamandla. Nonke futhi naleti aphiwe na amahle. No, nonke or ningabuke emuva. Uyakwazi ukuhamba nomuntu ningavumelananga, ningacabangi ngokufana, ningaboni ngokufana izinto. Umuntu omngane wakho, umuntu enibona izinto angisho ngendlela eyodwa. Now yazi why nginibuza? Mawufuna ukuzazi ukuthi unjani wena, ukuthi mawufuna ukuzazi ngempela ukuthi unjani. Sonke masifuna ukuzazi, kumele ubuke abangani bakho. If unabangani abathanda ukuhlupha esikoleni, abathanda abafana, abangani abathanda zonke izinto ezingacacanga, kumele uzathi ungumngani wami kanjani lo muntu, ngoba lithi iBhayibheli abahamba abantu bengavumelananga. Angisho kunjalo? IBhayibhile uNoah wahamba noNkulunkulu. That means uNoah wayevumelana nobani bazalwane? NoNkulunkulu. Siyabona leyo everything wayenza uNoah waye in agreement noNkulunkulu. Whether indlela agqoka ngayo uNoah, kuthi hayi as nje abazalwane kumele sigqoke kanjani, uvumelana noNkulunkulu. Hayi nani nomhlaba. Whether kuzothi out of fashion, yena uvumelana noNkulunkulu. Mele ngidle kanjani? uNkulunkulu uthe mina ngivumelana noNkulunkulu uthi indlela yokudla naye. Kodwa umhlaba uze nenye, kodwa uNkulunkulu mina ngivumelana noNkulunkulu. Awukwazi kuhamba noNkulunkulu ningavumelani. Nihamba kanjani? Nihamba nixabana endleleni. Sila manje, we're in the middle. Masithi the Eastern Cape. Masithi siyalevu ngakomthuba. If sibe kanje, omunye athi ufuna i-Eastern Cape, omunye athi ufuna eMtuba, indlela siyahlukana kanjalo ngoba sivumelana ngisho. We can't work together singavumelani. Masihamba noNkulunkulu, we need to be agreed noNkulunkulu. Nangokwe-character ukuthi isimilo somuntu kumele sibe njani. Siyabona leyo nto? And uNkulunkulu, 1 John chapter 4 verse 8, uNkulunkulu yini bazalwane? Uthando. So nezimilo zethu kumele sivumelane naye uNkulunkulu. Sithi kahle kahle singabantu kumele sibe njena. We need to agree noNkulunkulu in everything. uNoah was agreeing noNkulunkulu. Akekho umuntu ongahamba noNkulunkulu engavumelani noNkulunkulu bazalwane. Singazikhohlisi. Singenza nje i-compromise, i-rebellion esiyifunayo, but uNkulunkulu uthe. Siyabona leyo nto? uNkulunkulu uthini bazalwane ngokubuka ama-TV? Hayi, uNkulunkulu uthi lento akayifuni, uthi isinengiso phambi kwakhe. Proverbs 8 verse 13 uthi umuntu osaba uNkulunkulu uyazonda okubi, ngiyakubuka okubi. And then when uthi hayi, well, it's entertainment. Do you know bazalwane baningi abaKristu bathi bahamba noNkulunkulu, but almost in everything bano but bayadisagree nje noNkulunkulu. uNkulunkulu athi ekhulume nge-TV abe no but. Ah, well, but I mean, I think mina I don't see a problem. I mean, ngoba lento it's not like ngiyayenza, I'm just ngiyayibuka. And then kuvele English. Vele kunjalo. English eningi. uNkulunkulu athi bazalwane asigqokeni kanjena. No, angivele ngibe honest. Angiyabona nje angiyiboni ngalendlela cishe mhlambe asivumelani noNkulunkulu. But sizitshela sihamba indlela eyi-1 noNkulunkulu. uNoah bazalwane wayevumelene noNkulunkulu. Bahamba kanje futhi ethokoza. I'm just imagining, you know, mina nje uNkulunkulu ubaba wethu, ngim-imagine ehleke hamba nje no-Enoch ehleke ejabulile ngezinto azibona zisenziwa u-Enoch. Now let's look at something else about Noah. Asiyeni kwincwadi, yini enye uNoah wayenza phambi besides ukuhamba noNkulunkulu? Okay, asiyeni ku-2 Peter. Second Peter. Oh, benginempendulo so ngingabukanga. uNowa wamkholwa uNkulunkulu umethe akakho umkhulu kuzoba nozamcolo. Ekholwa into angakaze ayibone, wathatha ama-direction wakholwa kwaze kwaba umkhumbi wenziwa, walandela wonke ama-direction. uNowa wamkholwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ekhuluma ngento engakazi ibonwe. Ngubani okabona uJesu esehla nengilosi? Akekho. Ngubani okabona iSunday law? Seyibona nobazalwane? Akekho wayibone ngale ndlela esizoyibona ngayo. Yake yabakhona iSunday, I think iSunday law yokuqala yake yabakhona ngo-321 AD. Bebeka imithetho ngesonto. Kudala bezama ukuzibeka lezi zinto, but yayingekho le ndlela eyiyona. Lapha bazalwane sisenkingeni kakhulu. uNoah wamkholwa, ngiyithanda kakhulu ukuthi uNoah wamkholwa uNkulunkulu. Kunenye into engifuna siyibuke ukuthi uNoah wenzani. Asiyeni ku-2 Peter, sesifikile? Yes. Okay, sesifikile ku chapter 2. Yes. Sembashilo baba. Okay, asibuyeni verse 5. Neze lamandulo engaliyekanga, kodwa wamlondoloza uNowa umshumayeli wokulunga engowesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesabi uNkulunkulu. Amen. Bazalwane, ukuthi uNowa wayeyini? Umshumayeli wokulunga. So uNowa wayengahambi nje noNkulunkulu kuphela, but uNowa wayenza njani? Wayishumayela. Seyibona leyo nto? Noah preached. Cela ukubuza. Ngiqale kwabancane. Nange bengambuza mhlawumbe uba igama la. Ayabonga. uNoah uma ucabanga wayishumayela ngani? Okay, wayifundisa abantu ngoNkulunkulu, right lapho. Bazalwane, kunenye into. Masicabanga nje. Iyasho la ukuthi Noah was a preacher of righteousness. But manicabanga bazalwane, i-topic eyilokhu ivela njalo kuyintshumayelo zikaNoah yiphi? Yebo amanye. Mama Sodo. Awu. Ukuthi kuzofika uzamcolo. Do you think bazalwane Noah wayishumayela uzamcolo? Yes. I think wayisho every message yakhe. Wayifika ame. Athi bazalwane, madoda, uNkulunkulu uthe kuza uzamcolo. Ozani sakho umkhumbi, hlukanani nesono. Ngisho nobe uyokhuthaza umuntu kushoniwe lapha, wayifika shumayela imessage enkuthazo bese bazalwane ngicela ningakhohlwa. Uzamcolo uyeza. There is a flood coming. Bazalwane, indlela uNkulunkulu angibonise ngayo angikwazi nokuyichaza. Kuyobe kubhubha yonke into. Can you just imagine that old man? Izwi lakhe lokho liphakama for 120 years. Inaba wayishumela ama-message amangaki? Thousands and thousands. Engakaze ayishintshe imessage yakhe. Zange lokho ngelinye ilanga ushumayela ngepolitiki. Yabo? Ume ngalento izwi limphathise yona. Senzeni bazalwane? Wayishumayela ngozamcolo. Nange-righteousness nangokuphenduka. Wawuke ungene emkhumbini waphendukanga. Can you imagine? Idlula iminyaka uyashumayela uNoah. Now ngibone isandla, kunesandla ngomsomo. Okay, no. Yini enye uNoah yenza? So wayehamba noNkulunkulu wayishumayela. Yini enye uNoah yenza? Yebo. Glory to God. Amen. I think Hebrews chapter 11 again. Sesifikile bazalwane. Verse 7. Leli verse kumele silimemorize bazalwane. Like many other verses, naleli ngiyathanda silimemorize. Hebrews 11:7. Ngokukholwa uNowa exwayisiwe ngezinto ezingabonwayo ebezingabonwa. Esaba uNkulunkulu wakha umkhumbi wokusindisa indlu yakhe, okungakho walahla izwe waba yindlalifa yokulunga okuvela ngokukholwa. Senzelani bazalwane? Bazalwane. Into esiqeda kuyibona kuleli verse yilento ukuthi uNoah wayengashumayeli kuphela. Do you see that? Wayesenzani? Wayakha. Wayakha ini? Wayakha umkhumbi, angisho kunjalo? Bazalwane, just think about this. Just think about this, bazalwane. Imagine uNoah athi, ayi mina uNkulunkulu, I'm so busy preaching. Anginaso isikhathi sokwakha umkhumbi. Do you think uNoah ngabe wayezobuya yenza intando kaNkulunkulu? No. Kwakumele akhe umkhumbi, preparing for the storm that is coming, bazalwane. So the message kaNoah was not just nje speaking, it was doing. Kwakumele akhe something. Cela ukubuza umbuzo. Why uNoah engakhanga indlu? Okay, sizoqala ngobani kambeke. Ororo ugcine kudala impendulo. Ngoba ena uJesu wathi yena akakho umkhumbi. Ngoba uJesu wathi akakhe ini umkhumbi. Indlu futhi ayingeke ithini iwumele uzamcola, ngisho kunjalo. So lento yakhile yayihambelana nalento ayipreachayo. Seyibona lento bazalwane. Manje ukuze uzamcolo kwangeke kwenze sense akhe avuse umuzi oyi-triple story. Bayombuka abantu, hayi angizwa kahle le message. The same person uthi ukuze uzamcolo othatha yonke into, the same person owakha le owakha into zala emhlabeni. But manje uNoah every time mabeza bezobuka emkhumbini, befike busy, babuke abantu bemangele ewendlalile umkhumbi. Ithi Bible was 300 cubits long, almost hlangana ama ground awu 3. Siyabona bazalwane, into ende. Babuke ake ame asibeke ecaleni isandla, ibeka ecaleni isakhe asukume. Bathi bazalwane, uyeza uzamcolo. Uzamcolo uyeza. The storm is coming. And bazalwane nathi uthi uJesu, in our time there is a storm coming. Bazalwane, nasi istorm esifunda ngaso. There is a crisis that is coming, Sunday law. Siloke sifunda ngayo bazalwane, siloke sishumayela ngayo. But njengoba sibona uNoah wayengashumayeli kuphela, wayesakha futhi. Ake sibuke nje istorm sethu soba njani. Ake siyeni ku Revelation chapter 13. There is something engifisa siyibuke. Revelation chapter 13 kuyothiwani during the storm. Yini ezenza lesikhathi lesi sibe istorm, sibe isiphepho esinzima. Njengoba Ellen White lokhu ibiza ngestorm, uthi as the storm approaches, Sesifikile bazalwane ku Revelation 13. Okay, sifuna iverse manje. Asibukeni ke uverse 15 to 17. Namele asimemorize. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya, ukuze umfanekiso wesilo ukhulume, senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu igama lesilo noma isibalo segama laso. Sayizalwane bazalwane. Yeah. Now message yethu storm. It's now. Brethren, bazalwane. Istorm siyeza, isiphepho siyeza. Hawu mzalwane, kuzobe kusenzekani? Kuthi uNkulunkulu naye into ezokwenzeka. Ba ukuthi asilamukele uphawu lwesilo siyabulawa. Character wise, are you ready yini ukumfela uNkulunkulu? Ingaba namhlanje ufile yini wena? Ingaba namhlanje ufile yini wena ukhetha lokho okufuna uNkulunkulu ushiye okwakho, Bazalwane, nenye into ezokwenzeka kule storm, asizukwazi ukuthenga nokuthengisa. Mawukuthi asilamukele uphawu lwesilo. Ubani olifuna uphawu lwesilo la kuthini? Hawu amahle isandla. Oh, siphakamisanga. Ake kuyaphakamisanga. Akekho umuntu ofuna uphawu lwesilo. Kodwa uzokwenza kanjani manje uma ungakwazi ukuthenga nokuthengisa? Do you see bazalwane, thina for a long time siloke sishumayela, but there is no building. Ngoba phela uNoah mayithi kuze istorm wayibonakala esakha umkhumbi ozokwenza ukuthi istorm singamthathi yena. That's why abantu, even though babesithi wenza amahlaya nani zonke lezi zinto, kodwa abantu they were convicted. They were convicted. Ebezokwakhelana into kangaka if ngempela sizi le storm. Thina bazalwane sithi nazi istorm esizayo, asizokwazi ukuthenga nokuthengisa. Yes. Okusho ukuthi kumele sikwazi ukuthi sihlale singadependi kwizitolo. But wethu umkhumbi angazi ngoNoah banjani. Ngoba ngithi ngishumela leyo nto, kodwa at the same time ngizothi ngicela ukuthola iland esentini, kodwa ngithola iland eMhlanga. Angeke ushumela le nto ube uhambe uyongena koMhlanga, uyongena kosentini. Ngoba le nto ithi hambe kwindawo la ungeke udepende kwisystem. Angisho kanjalo bazalwane. Wena uzokufana noNoah othi ayikuzamcolo, kodwa nje bezirelaxele nje beyibeka ifoundation eqale nje nge-four story yakhe. Bathi hawu, now sidideka. No, mhlambe lo zamcolo uza nini? Hawu yes abazalwane. But they ababoni umkhumbi, ababoni into engamprotect from zamcolo. No, kuyothini? Bazalwane into engisho nje ukuthi zamcolo kuphela. Lo message bazalwane ayinamandla. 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 Cela ukubuza, masicabanga uNoah ukwakha umkhumbi kwamthatha imali engakanani? Noma mhlawumbe ama-assets amangakanani? Let us hear umoya isiprofethi usitshela. Ithi while Noah, siyambona bangani Noah? Siyabona umkhumbi wendlela, yabona ungakanani? Ithi while Noah was giving his warning message to the world, ithi his works testified of his sincerity. Uthi ngesikhathi eshumayele nemisebenzi yakhe yayibonakalisa ukuthi ngempela uqinisile ngalento ayishoyo. Uyayikholwa naye lento ayishoyo. Ithi it was thus that his faith was perfected and made evident. Ithi he gave the world an example of believing just what God says. Red words. Ithi all that he possessed he invested in the ark. Kuthiwa yonke into uNoah ayinayo yayila. Kwathi kufika uzamcolo wayengabe ekhala uNoah wathi oh umuzi wami lapha. Waseyidayise imizi yonke into ilana kumkhumbi. Everything that he possessed he invested in building the ark. Siyabona lento bazalwane. Ngoba uNoah wayikholwa ngempela ukuthi lento uNkulunkulu athe iyeza iyeza. Do you see ukuthi kunjani la? Akubonakali nokuthi kuzonetha. And do you know uma ufunda kuPatriarchs and Prophets, ithi abantu sebabambelele kuyona, uthi Ellen White, uthi as that world saw the sun shining in its glory and the earth clad in almost Eden beauty, they banished their rising fears. Wayethi mayishumayela basabe kodwa bathi mayibuka bathi ilanga lilihle kanje nomhlaba usemuhle kanje angiboni kunganetha. Ngoba ama surroundings angavezi ukuthi lento iyeza. Can you imagine thina bazalwane uNkulunkulu senzele umusa, even nesikhathi esiphila kusona siyaveza ukuthi istorm siyeza, lento esikhuluma ngayiyeza. Na kanjani but abekho abantu ba relax njengathi. Ngokwakha nje bazalwane nomkhumbi. And nayi into esibambe kakhulu bengike ngayibuza ngiyayiphinda futhi. Imagine uNoah athi anginaso isikhathi sokwakha umkhumbi. Ngoba phela I mean mina I'm busy, the souls are perishing, ngeke ngibe busy ngakho umkhumbi, kukhona abantu ababhubhayo laphandle. Do you think ngabe wenza intando kaNkulunkulu? Do you know ukuthi uNkulunkulu wayezomdlula athi akhethe omunye umuntu? uNkulunkulu uthe Noah yakha umkhumbi. While you are preaching, build the ark. Abaningi bethu ngiye ngizwe bathi hayi mawuthi asihambeni manje siye emakhaya, ubani uzosala eshumayela, thina sibhizi nokushumayela, ungaya wena mhlambi kodwa thina shame siyayithanda imiphefumulo. Abantu bazenze ngcwele ukudlula uNkulunkulu, uNkulunkulu othi asenze lento. Yabo? uNkulunkulu othi asenze lento. It is God who has said, let us leave the cities. uNkulunkulu nje wayengazi ukuthi kunemiphefumulo in the cities. Uyazi. uNkulunkulu unecebo afisa asebenze ngalo, athi nginibonise bazalwane. Ithi nangu umbuzo obuzwa abantu, shall not the cities be warned? Ngifunda Country Living page 30. Ithi yes, Not by God's people living in them, but by their visiting them to warn them of what is coming upon the earth. Bazalwane, the storm is coming. Sifundile last week isifundo kuDaniel chapter 2, sabona ukuthi sisekugcineni la kuhlangene ukubumba nensimbi. Sifunani kanti enye? Do you know, bazalwane, the problem with us is the problem with the foolish virgins. Ngizobuza again, ngicela niphendule right this time ngoba kudala siyibuza bazalwane. Wawuke umehluko between lama virgins lawa abehlaniphile nale abengahlaniphanga, wawuke umehluko? Okay, yabona manje ngoba khona ama-sheets lezi-writing ezifunayo, ngicela ukubona izandla, mamsabele ngibone isandla. Umehluko babelindile bo, kodwa belinde ngendlela ezahlukene. Okay, babelindile, balinde ngendlela ezingahlukene. Cela esinye isandla. There's something I want specific, bazalwane. Abanye babenawo amafutha, abanye babengenawo amafutha. Okay, abanye babe ready, abanye bengekho ready, abanye ba prepare, abanye prepare. Okay. Saints. Nami ngangihleli ngibona kanjalo. But when you read Matthew 25, homework asiread asifunde Matthew 25 from verse 1 to 13. Homework sibhale nathi bangani homework. Matthew 25 kumele sifunde emakhaya, sicele nawa omama abazali noma obani bazalwane, sicele basifundele. Masifunda sizobona yebo sister. Abanye ba prepare kusenesikhathi, abanye ba prepare emva sesiphelile. Both bobayithu ba prepare ekugcineni. Because abanye bona ba prepare kusenesikhathi, labanye baqala ukuprepare mase bezwa izwi elithi umyeni uyeza. Kodwa ayihambani ayithola ioil engakafiki umyeni. And baya ngempela bayithola, but mabebuya it was too late. And do you see bazalwane ubungozi bokuprepare sekulate? Ngiyakholwa ukuthi sisonke la siyafuna ukuprepare, but inkinga yethu we are delaying the preparation. And sizosenkingeni. Bazalwane, the storm is coming. And I can imagine, you know, that old man, oh, bazalwane. Kudlula isikhathi. Imagine ushumayela 120 years. Abantu wawufunda nabo mhlambe nabo sebedlula usakho umkhumbi badlule ngeRange Rover. Avele omunye kuyise uMotown kanginaye nangabe ngabona ngiyoka kumkhumbi. Can you imagine that? That is what was happening. Kuthiwa lana mawufunda kuthiwa bazalwane babekhuluma ngoNoah. No, this is what I want. Kuthiwa it was not multitudes or majorities that were on the side of right. Uthi the world was arrayed against God's justice and his laws. Abantu bebewuzonda umthetho kaNkulunkulu ngalesa sikhathi. Ithi and Noah was regarded as a fanatic. Kodwa hayi uNoah yini fanatic ngesiZulu? Umuntu osanganayo othatha izinto ngamawala kakhulu. Unehaba, ningamlaleli unehaba, niyolimala banimlalela. Siyabona leyo nto? Niyolimala ngoba uvela khulume ngehaba kakhulu. Bazalwane, uNoah was regarded as a fanatic. Ngiyacabanga mhlawumbe kungenzeka ukuthi babefuna nokumbopha ukuthi uzodeceive ingane zethu. Udeceive ingane zethu. But uNoah waqhubeka eshumayela into ayitshenwe yizulu. uNoah bazalwane, let me tell you, ngicela ukukhuluma iqiniso. uNoah kwakungathi uyisiphukuphuku kumhlaba wonke, and ngempela futhi wonke umuntu ezothi uyisiphukuphuku. The only time kwabonakala ukuhlakanipha kwaNoah it's when uzamcolo ufika. You know, uma ufunda ku-Prophets and Prophets lento ithi bazalwane as amanzi esehla kodwa ithi kaqala kahlangana amafu laqala izulu laguqubana ngendlela bangakaze bayibone, ngoba lithi iBhayibhile kangakaze kunethe ngaleso sikhathi. Cele mina nabancane bayikhumbule loo nto, ithi kusukela kudalwa kuze kufike isikhathi sikaNoah kangakaze kunethe. So imvula abazi nokuthi yini. Mayithi uNoah mayekhuluma ngeflood, uNoah maye-explainelwa ayithatha amanzi awathi ethi kuyenzeka kanje kodwa suka le phezulu. Uyayibona leyo nto? Akangakaze kunethe, that's why they couldn't believe it. But as bebona ama-clouds ehlangana, uNoah seyiphakathi emkhumbini sekuvaliwe. Oh, Nkosi Jesu. Abazalwane ez nabantu benganqazela beza nezilwane ukubone makuzonetha mhlawumbe kushintsha iweather lezi zinja zikhala ngale ndlela yazo. Baqale bathi yebo ngaba ngenzeka ukuthi uNoah beqinisile ukuthi aqale ehla amanzi kancane kancane and then achitheke abazalwane ngathi ayachithwa kanje. Hayi lokhu kwehla drop by kangathi achitheka kanje. Amanye asuka ngaphansi. Because ithi iBhayibheli ithi then the fountains of the great deep were opened. Amanzi amanye asuka phansi. Ashaya amatshe abuye kushaya abantu. It was terrible. Can you imagine? Bazalwane, if I'm telling you the truth, if namanje nathi we don't prepare, sizobe kwisimo esinjalo. Can you imagine asithi manje the looting ibi recent, sizoqala kweSunday law sivaleleke la. What are we going to do? Bazalwane ngeke sidle isitina. Sithi manje siyothini? Ekugcineni we are going to receive that mark. Umoya prophet uthi kanjena, Prophets and Kings page 184. Uthi baningi ngenxa yokuswela impahla nokudla bazojoyina umhlaba ekunyatheleni umthetho kaNkulunkulu. Seyibona bazalwane? Bazalwane, a storm is coming ngempela. We need to be preparing thina. Mawucabanga ngicela ukubuza ke manje sesizovala. Ngicela ukubuza sesizovala. Masicabanga bazalwane uNoah wayeya kangaki kule workshop le? Nje mawucabanga nje isikhathi ayispend in this preparation. Sonke isikhathi sakhe sasichithwa la. Noah was constantly prepared. Because uNkulunkulu uthe prepare. Now tell you what. I'm yet to read indawo la ngibona khona uNkulunkulu wamtshela uNoah ukuthi uzoshumayela 120 years. Siyabona leyo nto. KwiBhayibheli uma ufunda kuGenesis chapter 6, uNkulunkulu washo to himself, but akuveli la asho kuNoah. So uNoah, what I believe is that uNoah wayengazi nenumber yeminyaka ayizoyishumayela. But uNoah wenza umsebenzi. Can you imagine uNkulunkulu amtshela this year kuzofika iflood and then ifike the next 120 years. But this man was so faithful, waqala ukuprepare same time. Abanye bethu simane siyadelay what if iSunday law ivele ifike only the next 10 years? Okwamanje we are late. Kwamanje si late bazalwane. Angasikhohlisi uSathane. Angasikhohlisi uSathane. Nine kumele siyenze. Itsheniwe but sesiyazi sonke but ngifuna siyifunde again. It is the time is fast coming, Country Living page 9. It is the time is fast coming when the controlling power of the labor unions will be very oppressive. Again and again, the Lord has instructed that our people are to take their families away from the cities, into the country, where they can raise their own provisions. For in the future, the problem of buying and selling will be a very serious one. Buying and selling, Revelation 13. Yes. Bazalwane, the preparation lasenze njengoNoah esenza. If we have not started, let's start. And if besiqalile kodwa senza nje sicucuza, asenze njengoNoah esenza. In the ark, Noah, I believe, was there every day. I believe Noah was there every day. Akisizame on a daily basis. If kuphela izinto esingazenza, whether uyobheka iland noma ukuthini, if sesikwenzile lokho kwaphela, siyakhuleka Nkosi sicela usifezele indawo esimele siphume siye kuyona. We want to be ready. Ngoba we need to be ready bazalwane. uJesu mayebuya isikhathi sobe zifana nesikhathi sikaNoah. Abantu bebuka uNoah as a stupid fanatic, and the preparation bazalwane ayinandawo yomuntu othanda umhlaba njengoba ngisho nje. uNoah nezingane zakhe, can you imagine leyo nto? Even nezingane zakhe nonkosikazi bazo, they took part in building the ark. Siyabona le nto bazalwane? Do you know kwenzeka kanjani ukuthi izingane zikaNoah, uma ufunda iBhayibheli ulifundisise, uNoah waqala ukushumayela ngozamcolo engakaqali, engakashadi nokushada, engatholi nezingane. That's why wathi maseyithola izingane oShem, Ham noJapheth, yebo, waqala na 480 yena, ya 408 uNoah engakazitholi izingane, engakashadi nokushada. So maseyithola izingane, Vele izingane ziyazi la ekhaya we are preparing for a storm. Siyabona leyo. So nazo mazishada zishada abantu abangeke baphazamise kule preparation, Imagine njengoba kuthi everything babenayo, they invested in building the ark. Imagine if mhlawumbe unkosikazi kaHam wayethi hayi ngeke manje imali angisafuni iye lapho, ubaba wakho ngeke sekho right. Alisho yokucabanga nomndeni. Do you see bazalwane ukubaluleka? Ukubaluleka bazalwane, especially I'm speaking to those who are still young. Uma kungenzeka ukuthi bayacabanga mhlawumbe ngemishado. Ukubaluleka of not being unequally yoked, ungahlangani nabantu who have no fear for uNkulunkulu. Uzoba senkingeni, ungathola ugcina uthola uphawu lwesilo just because of marriage. Abethu babesekhaya hayi asila phela. Kuba ngathi futhi nemali ayikho imali esifaka leyo nto. What do you do? Siyabona bazalwane. Sasifuna sifake enkingeni. Now I'm going to close on this thought. Ngicela sizwe lo mcabango then sivale kuningi bazalwane sesikhuluma. Ngicela sibuye sisibukelele le study sisifake, ngizama ukuthi sifake very very soon. Sisicabange bazalwane lento. This is so important. Ngithe mangisifunda ngaqhaqhazela. That's why ngithi in fact kakumele ngama siyifunde lento last week. But uNkulunkulu waveze kunye. And bazalwane, this is very important. Sizobambeka. Sizobambeka. Why do you think uJesu uzokwenza ama parables anjengalawo wama foolish virgins? If wayengazi ukuthi inkinga ekho ezoba khona ekugcineni is that abanye bazofuna ukuprepare sekulate kakhulu. Bazoyidelay preparation, bayidelay until it is too late. And also think about it. Abanye ama foolish virgins enye difference yebazalwane mhlawumbe ngakaze ngizwe. Kodwa sike sayibuka nje during the week. Lapha bebeyiziwula. Ingoba ngizothi babengamavila noma bethanda into ezilula. Imagine labanye iBhayibhile they carried ama lamps babethi wonke evutha, yabo. So those lamps la ngicabanga ane oil, but then labanye they carried extra oil ukuze ukuthi mase kuphelele ioil evuthisa lama lamps avuthayo manje bathele enye. So I'm just imagining bayahamba about 10 abawu-5 baphethe isibani sabo nevesel yabo, ngoba ithi baphethe ivesel and oil in the vessel. Siyibona lento bazalwane. Bazibuza abanye bathi laba why basindisa nje asiphatheni isibane sodwa bazalwane, why sizocomplicate izinto? But when the test came, kabonakala le ndlela elula ayona indlela eright. And bazalwane namhlanje that's the problem ukuthi abaningi bethu want the easy path, yabo. Nje noma kushunyayelwa omnye uthi hayi, omnye ufika omunye esikhohlisa athi hayi mase kuqala lezo into Sunday law uNkulunkulu uyosibhekela esibonela ukuthi senza kanjani. No. Bazalwane banganikhohlisi. The only time uNkulunkulu azosifida yena it's when sekuvalwe umusa ngeinhlupho eziwu7, 7 last plagues. That's when sizobe sifidwa amagwababa uNkulunkulu esenza ngendlela yakhe. Why? Ngoba lapho sobe sesibaleka sishiya nemizi yethu. Siyibona lento bazalwane. But during this time, if kunjalo, then why uyincekazi kaNkulunkulu izothi asiphumele emaphandleni sitshaleni, ngoba in the future the problem of buying and selling will be serious. Uzoyisho leyo nto. Why ezothi asipreparele isikhathi la singesikwazi ukuthenga nokuthengisa if kanti ngaleso sikhathi uNkulunkulu ekhiqiza yonke into? No. Another problem bazalwane with the foolish virgins is this. They thought that, because but they thought that bona umyeni hayi I'm sure ngiyaza delay kangaka lento le crisis ngeke hayi nje solinda kancane. Do you know kunabantu abazitshela iSunday law yokubuye 1 month bathi hayi sobe sominca nje sibekezele 1 month. What if it's a year? Bekuphela unyaka ungakwazi ukuthenga nokuthengisa. What if it's 2 years? Ungazi nokuthenga nokuthengisa. Ngathi kunzima ukusurvive unyanga. Isonto. Bazalwane, now ngifuna ukuvala ke on this thought ukuthi nje ziningi into ezivelayo ngoba kuningi ngalento, we can study and study about this subject. Now I want to say this bazalwane and then we are going to close. uNoah sibonile ngisho ukuthi while he was building was preaching. Now ngifuna kube clear thina bazalwane ukuthi masiya emaphandleni we are preparing for the crisis, but we are not abandoning umsebenzi wethu. Angisifundile umsebenzi wethu uthini? Kuthiwa the cities must be warned, kodwa sibe singaphandle. So kumele senze ama-plan, iy'ndlela zokusebenza zokuthi abantu, even people in the cities, siyakwazi ukuthi sibawonishe. Siyabona leyo nto, bazalwane. Siyofunda one day about Enoch. Oh bazalwane, Enoch naye, he worked in a similar way njengoNoah. Wayengahlali emadolobheni, and mawufunda kuMoses prophet, wayefika ahambe u-Enoch. Mhlawumbe, I'm just imagining, not just for one day, for 2 or 3 days or 5 days, akahambe ashumayele, bazalwane, ashumayele, ashumayele, ashumayele i-Enoch, and then aphinde abuyele la ahlala khona, and people would be warned. And siyathenga, bazalwane, ukuthi abanye babo abantu babeyireceive imessage ka-Enoch. U-Enoch wayefika bathathe, ahambe nabo, ababonise impilo yezulu, because i-environment le bakuyona yayingcolile. And let me tell you, bazalwane, do you know ukuthi abanye abantu sizowashumayeza, but ngenxa ye-environment esifike sabashumayeza, sabashiye kule environment, ke basinde? We are leaving them with the same surroundings, with the same friends. Ngeke basinde, ngeke basinde, ngeke basinde. NoNoah, indlela wayakha ngayo umkhumbi wakhe, bazalwane, siyawubona ungakanani. It was enough for ukuthi abantu bangene, but abantu zange bangene. The point that I'm making is that mase simuva siye emakhaya, akumele ube nomona uthi, "Hayi, mina nje, yimina nje nomndeni wami nje, ngifuna nje into ethe encane." Ngahlupheke kakhulu nje nengadi njengako, ngibe ngisipinashi mina nomndeni wami. Please, bazalwane, uNoah zange aprepare ilento isothi yini, iboat lento encane njengayo langena nje abantu abawu-3. I mean, basinda bewu-8 kuphela. Wayengakha nje iboat nje, but wakhe into enkulu. Why wayesenza into enkulu kangaka? It's because wayenothando lwemiphefumulo. Wayetshele uNkulunkulu yebo, and in a love for souls. Yazi, omunye umuntu athi, "Ngifake uNkulunkulu all the hard work, la bantu bafike nje sebegijima sebeyongena." Angiyangizwa kahle lona, sengisebenze kanje mina, but wengenandaba naleyo nto. Ifana nalento besiyifunda namhlanje. Sometimes you are too focused on self, yebo. So bakhona abantu vele esothi masishumayela during the Sunday law, bathi lento kade niyikhuluma and futhi iqiniso ngempela, and they are going to leave the cities, bazophuma emabandleni wabo. Abanye babebanjwe imindeni, sebeyazi message, and imindeni izobadedela, but manje ngoba bona abapreparanga, they will need your help. Now imagine if nawe oshumayela upreparanga yourself. Sayizalwane, bazalwane, ngicela ukubuza both to the young and the old. Mawucabanga uNoah la kakhwela umkhumbi, mawucabanga, masicabanga, bazalwane, ingaba umuntu evela afike nje la emkhumbini azenzele nje into ayithandayo, uma ukuthi iphethe isakha, plus ifakele isakha nje la afuna ukuyifaka khona, basi uma inesando evela afike asifake la afuna usifaka khona, kwakune-order, angisho? And njengoba kune-order, wonke umuntu wayenepart ayidlalayo. Siyambona uNoah wayeneplan aliphiwe uNkulunkulu. Yena wayeread out iplan, afika ame la platform, aread, athi, "Hayi, yabona manje ime kahle," nani nani. So wonke umuntu unendawo kumsebenzi kaNkulunkulu. Inkinga yethu sonke sicabanga ngokuyokwakha abantu, wasime la sonke sifunda le plan sonke. "Hayi, ngifuna ukufunda iplan, ngifuna ukufunda iplan." So awukwazi nokufunda lapho, uyabona leyo nto? So wonke umuntu unani, unendawo yakhe uNkulunkulu ambekele yona. Do you know that, bazalwane? Everyone has a particular place. Sayifunda lento this weekend. Ngifuna uku-emphasize again. I want to bring in this point, your marriage again, bazalwane. You know why? Ngoba uNkulunkulu mayekhuluma about Eve no-Adam, uthi uNkulunkulu, "It is not good for man to be alone. I will make him a help meet for him." Siyakhumbula leli gama lithi help meet, umsizi omfanele, a helper suitable for him. Siyayizwa leyo nto? Now ngicela ukubuza, mawukuthi awuzazi ukuthi kawena yini okumele uyenze, awukayazi, awuyazi life work yakho, awazi ukuthi yini uNkulunkulu afuna uyenze, uyithola kanjani ihelper ezokusiza ube ungazi kwawena usizwa kwini? Siyayizwa leyo nto, bazalwane? No, I'm serious. Suppose kune project oyenzayo, i-project ozoyenza, mhlawumbe sithi bazokuneza i-project, kuthi, "Hayi, khona i-project esokuneza yona, cela usilinde." And then wena ungakayinikeza iproject, uvele be excited, uhambe uyothenga ama-bulldozer amangaka. Uthenga ama-bulldozer amangaka. Kanti uthole le project lena idinga nje amabhala amangaka. Siyayibona leyo nto bazalwane. Sewuhleli nento ongeke ukwazi ukuyisebenzisa because uqale wathenga before wazi ukuthi yini okumele uyenze. Siyayibona leyo nto? So that's why indaba ye-life work akumele bazalwane kuthina sisebasha kube khona umuntu okwi-relationship. Asikangeni umshado okwi-relationship abe engazazi uNkulunkulu yini afuna yenze kumsebenzi kaNkulunkulu. Siyayibona yini bazalwane? And uNkulunkulu mawulandela iplan lakhe, he will bless and bless you. Aw. The reason why bazalwane sizithola sisezinkingeni, it's because si-impatient, asifuni ukumlinda uNkulunkulu. Thola umuntu omusha seyise high school, use high school, seyine boyfriend. Kanjani? Okay, this man uzomsiza ngani? Akazazi naye, but nje uyalandela nje umuntu nje ongazi lutho naye. Ingane. So bazalwane, that's a very important principle. Every one of us have sinento bazalwane kumele siyenze lana. There are many things uNkulunkulu azifunayo kuthina. We are very talented. Some people are good ekutshaleni. Brother Ntokozo kanje. Abanye ba good ekuprepareni ukudla, ekwenzeni ukudla. Siyabona leyo nto. Abanye ba good ekuthungeni. Kumele ngaba sinezimpahla zethu. Siyabona nto bazalwane? Kumele ngaba sinezinto zethu. And uNkulunkulu unabantu, unezinto azitshalile in everyone. So omunye is a very very good carpenter. Ngingathi mangifuna ifurniture sengimele ngihambe ngiye furniture shop. Kube khona umuntu uNkulunkulu amphile le skill. Siyabona nto bazalwane? That is the building kumele siyenze manje. Independence from a system. This system bazalwane iyafeyila. Le system esikuyona. Ngikhuluma iqiniso bazalwane, I'm not being fanatic, kodwa ukunona kangaka ngibathi uba yifanatic. Le system esikuyona. Le system esikuyona izofeyila. And mayifeyila ilandelwa yiSunday law. Ayingafeyili sikuyona. Ziningi into esingazenza bazalwane. Abantu banezinto eziningi ezihlukile uNkulunkulu ababekele zona. Do you know, I'm going to speak futhi nje angifuni ukukhuluma abazalwane ngokungasabi. You know, one of the things esibambile ukuthi singakwazi ukuphuma la, two things bazalwane, I will tell you the truth. Two things ezibambana ngamandla and kumele sizithandazele. Kumele sizithandazele. Eyokuqala ukuthanda umhlaba, it's obvious, worldliness. But eyesibili isondelene nayo, worldly education. Imfundo yomhlaba, ama-university la emhlabeni. Why ngisho kanjalo? Kuzoba nzima as umzali ukuthi ube nemali yokukhokha ko-UCT nalapha zonke lezi ndawo le while you are staying in the country and you are trying to get out of the system. And kumina yenza sense ukuthi why ngibe ngizama ukuphuma ku-system kodwa ngi-educate ingane yami ukuthi isebenze kulo system. Because eminye imisebenzi izodinga ukuthi ingane ziye emadolobheni, but thina siphumeni emadolobheni, what are we doing? Sisifundela ingane ziye emadolobheni. But kuyingozi lapha. So it's something we need to think about. And leyo yabamba, there are so many people engibaziyo bathenga ama-land ahlala lapho baphinde bawadayisa futhi. You know why? Ngoba phela nazi ingane and manje ziku-education system yomhlaba, hhayi lezulu. Khona i-education system esazoke sifunde ngayo uNkulunkulu uma isenzele umusa. And I know bazalwane ukuthi mhlawumbe this is new kwabanye, but I want us to think. I want us to think. Ngoba sisenkingeni. Mina ngikhuluma necala kwezami izandla, yabo? uNkulunkulu naye into athi angiyikhulume. So kumele thina sicabange sikhuleke. uNkulunkulu unecebo ngayo yonke into. Can you see manje abantu bomhlaba, o-Bill Gates, balandela icebo laNkulunkulu sekuyibona abathola imihlaba ngaphambi kwethu. Kakumele ukuthi sinemihlaba kusukela kudala, sinikeze le message, ise-cheap imihlaba, hayi manje seyibiza. Kumele ngabe imihlaba is owned by Adventists. Do you know that? But ama-Adventists, they wanted the cities. Siyayibona leyo nto bazalwane? That's the problem. And likhona icebo ne-education, education iyabambana. Izosibamba education, I'm telling you the truth. And I'm speaking from experience. Ngoba izingane nginazo. So nje iyabambana, iyabambana. So we just need ngempela ukuthi uNkulunkulu asisize. Asize bazalwane to be sober. And into uNkulunkulu masiyenza siyenzisise, singayiphathani. uNoah, can you imagine? I'm sure nakhona ngesikhathi sikaNoah babekhona o-UCT no-Wits balezo zikhathi. And you know ezakhe izingane, they were just building the ark. Do you kanti ithini la mayithi uNoah kuthiwa uhlanye? uNoah wayenza lento ekhulunywe izulu, but manje ingafani nalo yomhlaba. Oh bazalwane, please singasabi ukushiya lo mhlaba. Kunomuntu osithande ngendlela ukuthi washiya umhlaba omuhle ngendlela emangalisayo, uJesu Kristu. Ama-mansions abantu abancinayo kwashiya la emadolobheni ayini compared to into uJesu ayishiya? Yini? Omunye athi hayi ngisanda kufaka ama-tiles, oh ngisanda kufaka igaraji. Yini leyo compared to into eshiywa uJesu bazalwane? Athi uJesu bazalwane angashiya, angasiza ngempela. Silandele nje in the path ye-sacrifice owayenzayo uJesu. Silandele in the path of sacrifice owayenzayo uJesu. Asisize kakhulu. Sizovala ngomkhuleko and then mhlawumbe we'll take questions and prayer requests. Ngicabanga ukuthi we just need much prayer. Ngoba kuningi bazalwane sikufundayo. Okudinga practical. Singabikho ngcwele ukudlula uNkulunkulu. Sithi mina I've heard people. Kunini bazalwane ngomusa kaNkulunkulu ngaqala ukuvangela. And uNkulunkulu wathi ngithi Nkosi nguwena okhulume lento. But I've heard people abathi hayi mina wewe ngiyakubona hayi ningahamba vele niyohamba thina sebesihleli la sisenza umsebenzi wangempela ukuvangela. Hayi bethi uNkulunkulu phumani lapho. Ikhona indlela enizovangela ngayo ngizonisiza ngayo. So bazalwane uNkulunkulu angasiza. Ake sikhulekeni and then yeah sokwenza nje lokhu ukuthatha ama prayer requests and questions if there are any. Ake sithobiseni amakhanda ngizoguqa mina la. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Oh Nkosi, sine example emangalisayo kaNoah. Umntwana wakho. Nyani Nkosi linyanisile ilizwi lakho elithi ayikho Nkosi into esidlula kuyo entsha engakaze abanye abantu badlule kuyo. Siyabona Nkosi babuza isiphepho esinzima. And Nkosi sike sabona kancinci Nkosi bese isiphepho singabanjani during the lockdowns, during the looting, Nkosi where wonke umuntu ebe stranded. But Nkosi ngosesilibele sesibuyela nje emhlabeni futhi Nkosi sixolele. Please loving Father, silungise Nkosi inhliziyo zethu to just die Nkosi kwinto zomhlaba. Sibe njengompostoli uPaul Nkosi othi umhlaba ubethelwe kuye naye ubethelwe emhlabeni. Ayisekho into ayifunayo kumhlaba ngaphandle nje kokusindisa imiphefumulo. Ngiyacela Nkosi kakhulu sincede Father, I know that ezinye izinto Nkosi ozithethile ngoba yakho ingcwele, they are heavy for inhliziyo zethu. That's why Nkosi nje I was really asking uba usincede kakhulu ngoba yakho ingcwele to prepare Nkosi inhliziyo zethu so that Nkosi konke sikuvile sikuzise kuwe Nkosi in prayer. Please Father siphe isibindi ngoba lento yonke esiyifundayo idinga isibindi kakhulu. Siphe Nkosi ukuthandana nokubambisana ngoba izodinga futhi ne-unity as well. Please loving Father, help us kakhulu Lord. Help us ukuba sivule amehlo sibone Nkosi that a storm is really coming. I mean Lord, even nangoku these things esizifundayo about the coming economic collapse, kunini kuvela abantu Nkosi in articles, but asizibone izinto ezindabeni. It's clear ukuthi uSathane akafuni siyazi lento biyeza. Cela usincede Nkosi xa sewusivezele kanje. Si prepare Lord, please. We love you Nkosi and sicela konke Nkosi in the name of Jesus Christ. I really pray Heavenly Father that as we discuss and go, if there's going to be some few questions, usiguide Nkosi singenzi ngokucinga kwethu. Please Lord. I ask only in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be